umuntu othiwa inkosana nje inkosana kuzowenza njani lapha? Hlobo boye abanyathi bayasonga basombuluka noma ngeke ngibe nalo ulwazi kahle kodwa ngizobeka ngokwasi kwami. Ba Usuke lapho ubaba ekhipha ekutheni izinto eziningi akasezukuzenza ngoba umama omkhulu usezele inkosana. Inkosana ke isibambele mina. Wena njengobaba kahle akusekuthinte umuntu manje la ekhaya engekho ubaba waleli ekhaya engimbekileyo oyinkosana. Angicacise ubukhosana uyabekwa. inkosana izalwa Inkosana ingazalwa ukuzalwa kodwa iyephucwe ubukhosana bayo. kanjani? Ngimdala nje impela egcekeni kodwa izinto ezenzekayo ngayibeka kanjani kodwa ngoba ngifuna ukugcinena ukuthi mase kuqhamuka lento ibisiqhamuka kodwa nje la endaweni bakhona abaka baphucwa kuhlatshwe inkomo kuthiwa usibani bani uyehliswa sekube inkosana ethile ngoba u1 no2 awusamvumeli yena. shuthi inkosana ungazalwa ube mdala. Inkosana amandla akho. Ngingaba inkosana ngingabe inkosana ngoba inkosana phela ibekele okuningi. Ibekele ukuthi la ekhaya yonke angithi mina baba angisenzi lutho angisangenisa impuphu. Ibekele ukuthi yonke yenze lokho nalokho uma ingakwenza inkosana lokho yonke ikwabo kusho ukuthi inkosana akayisekho lapho inkosana singathatha ngisho encane. Uzothi ubaba mina inkomo nginikeza usibani bani ngoba usibani bani ongenisa isaka la ekhaya. Ngakho wena inkosana engakusala emina ngomsimba wami awazi ungenzele lutho. Ubukhosana ngamandla akhe. Shuthi inkosana ngamanye amazwi singasho sithi akuyi ngokuthi wena omdala ekhaya. Akuyi ngokuthi wena omdala ekhaya. Wemadoda. Akuyi ngokuthi wena omdala ekhaya. Ubukhosana kuyasetshezela. Akungithi mina nje ngingowasulu ngicacise lento. Nasi isibaya sikhona. Yep. Inkosana ithembile ukuthi izothola. Ebese ngithi mina hayi nangidadweni lotshole ngikhuluma nenkosana. Yep. Lotshole. Nazi inkomo zo8 ekhishwe abakwashabethe. Njobe ekhiphile laba inkomo bakwashabethe bafuna udondo lapho. Nkosana ke nazi inkomo kodwa uyayithatha uma ingane usuyithenga yena. Usiyabona manje? Na inkosana isebenza eThekwini isebenza inkosana hayi ayiphiwanga lento ukuthi ikwazi ukugcina izinto ekhaya. Kugcina baba ngiyedlula njalo udondo balifuna la. Yeah. Inkosana hayi sazosama. Amsibusiso angisamele uthuganise nangidadweni. Ngizotholani baba ngoba ikhona inkosana. Nazi inkomo. Sithathe. Kodwa ngifuna ifurniture la. Esuke lelo mhlobo ehambe yothenga ifurniture. Ayithenga ifurniture ingene imoto idunuse ikhiphe yonke impahla evele ishaya ubaba ethi 1 2 3 4 5 6 7 8. Kodwa lezi ezimbili ngiyayidayisa ngize thingani ithenge lamacansi nengubo zokulala. Ngasi ke noma ungayithenga ke wena ke ndodana yami. Sebahambile ubukhosana ngathi. Hambile ukhosana. Ebese ethi umhlongo hayi baba ngisayobuyela eThekwini ngiyocabanga kahle. Uyeswa kungenayo inakhozi ucingo lutho ucingo hayi baba lezo nkomo ungabuza inakhoza impahla sengizothola empangeni kuphela kwenyanga hlangana nodadewethu kuphela kwenyanga umfico ufike ubutha wonke lento ebuthente iyogala inkosana ibesabonakala lapho kwasexatshana wakhe bese xatshana sekubanga umsamo ke ukuthi ubani othintela umsamo inkonde lapha enkosaneni manje ngicela ukuthi ngike phinde ngithi ukuthi ukugxila usudlule emhlabeni nayi ke manje inkosana ke ekhaya endala esenayiphuca ubukhosana ayisaxabani yini ke manje na lo osathatha inkomo manje ngoba ethi ngoba imini inkosana sekubana mina engishisa impepho ithini lapho gatsheni izinto ezibucayi ngendlela esimangaliso le angikhulume ngayo angiqonda sakini ugogo wami Mhlongo mosazokhumbula ngangijwayele ukubiza ugogo engibizele ekhaya ethi usibani bani ngiyakufuna
Kanenya uthe ugogo segula egula nje ehuma hayi ngoba egula kwangempela wathi nento emfisa ukudlulisela yona sasuka la noMangcobo safika nento emfuna ukudlulisela yona umalume wakho lo umanawe ngangisalwa kwamalume yebo umalume wakho lo ngiyamphuca impela umalume wakho lo yimadoda ngiyamphuca impela emda kwabuzakala ukuthi ngani kwathiwa ingoba bayaphuza makuhlatshwe inkomo la kubulahleke iziphandla zenyongo ngakho ngoba kulahleke iziphandla zenyongo nje balahla into ebucayi ngakho ke anokuthinta lutho ingane zami engakafiki lo kwashoke kwaze kwafika kwasamthethwa nasematshana imisi yehlukene yebo bakuvuma bonke bathi siphuzela vele bekuthi makwenza umsebenzi behlule empangeni nabanye abafikayo basuka emathekweni kusibani abantu sebehlula hayi usegibele khona umama manje komhlobo sehlula awundodana segibele bethi awakulungile asiphuzela utshwala